Bekungomunye wodwa kule nkonzo yesikhumbuzo eCape Flats kuhlonishwa ukugcina umama nendodakazi yakhe. Isidumbu sika-Altisha satholakala sinamanxeba okugwazwa, esikaRenisha satholakala sidindilize egunjini lokugezela endlini yabo. Bekuvunyelwa abantu abangaphansi kwama-50 kule nkonzo yesikhumbuzo. Esinye isigejana sabazili besibambe inkonzo emgwaqeni. Umndeni nezakhamuzi bayalelwe ukuthi baqhelelane ngesikhathi senkonzo. Like a community, we must stand together. And like the gender violence is not right. We must stand up and do something about it. It actually puts fear in your heart because I've got a 5-year-old daughter, and sometimes you wonder, how can you keep your kids safe? How can you as a female be safe? And yet things happen, and sometimes you want to question why. But you know, there's nothing that we can do. Umsolo kuleli cala lokubulala kuthi ube yisoka lika-Altisha engubaba kaRenisha. Usasesitokisini ke njengoba elindele ukufaka isicelo sebhayili ngomsombuluko. Umphakathi waseBel Air uthi ufuna ubulungiswa kuleli cala.